Okay, mbukele ku-African Perspective sisolundi before sifike nje kwaNongoma sesihlangane nje nento ke erre kakhulu mawoma sikubingele sikwamukele. Sanibonani igama lami nginoziphiwe umama uDumisa osuka eThekwini ohamba nentombi zase University of Mangosuthu nezintombi zase University of zase DUT. Okay mawama. Ama university la. This is very nice. Besingazi ukuthi kunethimba lamatshitshi kuma higher educational institutions. Ukhuluma ngeMangosuthu, ukhuluma ngeDurban University of Technology. Mhlambe mawungasitshela ukuthi ngabe lezi ntombi zitholakala kanjani or nizidiscover kanjani as respective universities? Okay, ngiyajabula kakhulu. Kukhona ama-founder ezimbali kahle izimbali ze-DUT nezimbali ze-MUT. Yes. Kukhona ama-founder enye iyazo kaDishada Lasimande. OkunoNtobe Komthalani. Yes. Kube khona uNomonde Duma. Kube khona uFlathela ose-DUT ose-Peter Respect. Yes. Izintombi ezafika ema-university zaqala zisuke endaweni ezisuka kuzona zabona ukuthi hayibo intombi yaphila evarsity. Zaqoqa ezinye intombi zaqala zayidlanzana kwaya zayifaka into yazo esikoleni ukuthi sikhona nathi siyigroup. Yayigroup yamukelwe esikoleni kanjalo kwasabalaka nje kanjalo ukuthi nazo seziya exist nje. So university ekhokha. University ekhiphe ama-university akhiphe lamabhasi mala. Intombi zasema-university azingeni kwamasipala amabhasi mazemhlangeni. Zingene emabhasini akhishwe isikole siyazisupporta kakhulu siyazixhasa futhi. Nilale kuphi nje namhlanje? No, siphume eMares manje siyothatha umhlanga manje ngoba phela ingane zesikole lezi kumele zibuye zenze ama-assignment. Lezi ngeke zihambe izolo. So siyaphikelele khona manje kaNongoma. Nibuya nini? Nibuya kusasa? Sizobuya ntambama ngoba abanye Monday kufanele kusasa benza ama-assignment abo babhale Monday baya funda. Siyabonga mama.